Imizuzu ishumi nanye sele ngaphambi kokuthi kumayelana ihora leshumi nanye emsakazweni nakho iBlack Live Radio selinakho umkhathi amasikandi show gijima nawo uDM umsakazi emsalo mfowethu phansi. Yabona njengamanje siphansi yamasiteli. Esithi mtholo uyabanyisa. Asigijima ngensizwa umjabulisi. Ayi suka. Into lezo ibuka nje. Ubani ongakhali kwezothando makunjena ubani ongabalisi kwezothando makunjena bathi umjolo uyabanyisa phansi umama sithele madoda insizwa madoda bathi umjabulisi ingoma ka 2020